Awu, kuyashisa nje ngaphakathi la. Kuyashisa ngaphakathi. All right. Uqale nini? Monday. Monday. Kuyashisa nje one way. Yebo. Awu. So mama akusimani lapha. Akakhona ukuhamba lo mntwana ngithi. Akakhoni, kuney'khathi mase kushisa uvele ungafuni lo mlenze ukuhamba lo waka right. Uvele ungafuni ukuhamba umlenze waka right. Yebo. Awu. Simluleni lo mlenze, sikhipheni lento eginqika phakathi emshisayo. Awumbambe ngesandla uzama ukumhambisa mama. Awu, kuhambeka, hamba futhi. Hambani. Awu. Mhlalise khona lapha esihlalweni sami. Mama, into zabantu. Ungizwile ukuthi ngitheni nangiqala? Ngithe Simphiwe ingene ngovalo lento. Eningisho. Lento nayingena uqale waqalaza ngathi kunento ezoyibona, kunento ezokhuluma naye, kunento azoyibona ngaboni lutho, kwabe kungena kwalento. Kwashawa uvalo. Nisukaphi? Esikebheni eMzinyathi. Esikebheni. Yebo. Lulani izandla zenu, izandla zenu kuSimphiwe ngithi. Simphiwe ubheka mina. Nangikumemeza, nangimemeza uSimphiwe. Ngiyoba sengiphakathi endlini yalomuntu. Lekabasa lomlilo. Nangimemeza, ngiyoba sengiphakathi ngiqisha lomlilo ngoba lomlilo bawubase phakathi kuRandavel. Ngiyoqisha khona manje. Nawuqisha lomlilo uzawuyeka kubamba isisu. Uzawuphakama hambe kahle kuyoluleka nalezi nyawo. Phakamisa izandla. Bheka mina. Manje ngiyahamba ngiyongena phakathi kwalendlu yalomuntu othakatha lengane. Nangu yalomuntu oyithakathako lengane. Ofuna ukusebenza ngayo. Ofuna ukuyenza umkhovu. Nangu yalomuntu ofuna ukuthwebula lengane. Usifikile lo muntu ufuna ukuyithatha. Uyibasela umlilo. Manje sengifikile. Nako ke sengifikile. Ngibona amabhodlela amaningi phakathi kwale randabula. Ngibona ibhodlela elibhalwe Simphiwe. Naloko lela bhodlela seliyacracka manje. Bheka naloko, bheka nalicracka ukuthi kwenzekani lapha kuyena. Naloko seliyacracka, bheka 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 naloko seliyacracka, naloko seliyacracka. Liyacracka manje, liyacracka lela bhodlela lomuntu, liyacracka, liyacracka. Nawo-ke lo mlilo walo muntu uyaphuma kuSimphiwe, uyaphuma lo mlilo esiswini, uyaphuma emlonyeni, uyaphuma endlebeni, nawo-ke uyaphuma. Hey, uyaphuma lo mlilo, bheka nawo-ke lo mlilo uyasha, uyaphuma lo mlilo, uyasha lo mphakathi, uyaphuma lo mlilo, uyaphuma lo mlilo, uyaphuma lo mlilo, uyaphuma esiswini, uyaphuma esiswini, uyaphuma. Bhekani uphuma kanjani lo mlilo. Nawo-ke lo mlilo abambasele wona lo mntwana, bebamthwebula, bebafuna ukumenza izombi, bebafuna ukumenza isihlohlwana. Uyaphuma lo mlilo, nawo-ke lo mlilo, nale nyawo zakhe seziyaluleka, nazoke ziyaluleka, nazoke ziyaluleka, ziyaluleka iy'nyawo zombili, ziyaluleka. Uyaphuma lo mlilo esiswini, ngiyawukhipha lo mlilo, ngiyawudonsa, ngiyawudonsa futhi, ngiyawudonsa futhi, ngiyawudonsa lo mlilo, ngiwulahlela kulo muntu. Nawo-ke sengiyawulahla, nawo-ke uyaphuma, nawo-ke uyaphuma, nawo-ke uyaphuma, nawo-ke uyaphuma, uyaphuma lo mlilo, uyaphuma, uyaphuma, phuma lo mlilo abawubasesiswini sikaSimphiwe. Leli bhodlele ebelibhalwe Simphiwe sengiyaliphahlaza, liyaphahlaka, liyaphahlaka. Uyaqisha umlilo, uyaqisha umlilo esigodlweni salomthakathi. Lo mlilo lo uyongena kubantwana balomuntu othakathako ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ibandla lithi amen. Shisa Jesu. Nazoke lo mlilo namhlanje. Nawo ngiyawuqisha. Nawo ngiyawuqisha. Hayi man. Into abebayifaka lo mntwana. Izinto. Lolu nyawo aluleke. Ilolu mama ngithi. Ilolu. Liyekele, yekele. Yansoke. Lapho kuphohla isitha usho numo ungikhumbule ungikhumbule. Thathani into zenu. Take it out. Hambani. Alamanzi ngiqisha lo mlilo. Take it out. Hayi man. Alamanzi. Uyaphuma! Uyaphuma! Phuma. Uyaphuma! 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 Khipha konke. Wenzeni lo mntwana uzomthakathi? Wenzeni? Wenzeni? Uyaphuma noma usahlezi? Angikhulumi! Angikhulumi! Awenzeni? Angikhulumi! Angikhulumi! Uthini? Awuthi akapho. Into encane leyo. Into enjani? Encane. Into encane. Into encane leyo. Yeah. Awuphinde futhi. Yaba! Hamba! Yaba! Ake ngimdonse lento. Nanko ke. Lapha. Nanko ke. Angapha. Sewuhambile? Yaphuma! Yaba! Yaba! Yaphuma khona! Uphuma phi? Uphuma phi? Niphuma phi? Yethi niphuma. Niphuma phi? Niphuma phi? Angizwa kuphi? Yini igama lendawo? Lani isandla senu ngiyidonse kokuqina. Sengiyilahlile. Phakamisa isandla mfana. Sowuphelile. Father, in the name of Jesus. Sowuphelile namhlanje. Amen. Sula. Father, under the power of the Holy Ghost, I thank you for deliverance. I thank you for healing. Under the power of the Holy Spirit. Simphiwe, you are free. Woza ke mzohamba manje. Simphiwe, you are free. Boss, boss. Shika. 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 Shasha. Gijima. Ziphi izandla kule nkonzo? Usibonile, usigcinile, Hlale phansi. uthebelana ephethesa siyabonga. Anithi amen. Thixo uyasebenza kule ndawo. Phakamisa izandla zakho.